ungalahle star ungalahle yona Nkuee kuphi lokho umfana lokushongo lo wena mfana wena uzonya mfana yazi uma ngidakiwa ke khozo ngitshela yabona mangene kanje le mali hayi correct aw shwele Tshwala bam ay Tshwala bam mana mphuze la black level ngenkani aw shwele Tshwala bam kanti wena mfana ngiyakubiza wena uyathula Uncle. wena mfana wena why uthula manje ngiyakubiza Ingenile namza vela uzokana. Mfana ngiyashiselwa mfana Manje uzofaka ipheki yonke efridge. hayi wena mfana ungazokhuluma mfana buka mfana phela bona mfana wami ngisho manje ngikutshela bathi uma ingenile awuna grocer ethengwa ungabi notshwala Hayi Uncle awethu ugcwele amasuka. lalela mfana wami Ifridge engenatshwala mfana wami ayinasithunzi mfana ayinasithunzi mfana wami yabona njengoba kunje njengo-uncle wakho ngizakubheja mfana wami ngithamba uthenga udrink wakho ungiyeke mina ngiphuza ugologolo wakho mfana ngisiyabonga mfana lalela mfana wami ungibhadele namakhondom lapha ngisena condom mina